Ofundisayo uVabakshini Maharaj asithi nje ukubona isibonelo nje esincanyana ngifuna ukuthi sike sithi ukudlala ngaso. Sizothi asithi ukukhuluma ngomasingcwabisane. Ya, asithi mhlawumbe ufuna ukuqongelela imali noma usufike la uyabona usucabanga khona ngento abangazibiza into zabantu abadala, usucabanga indaba zokufa, uyabona nje unabantwana, unemizi, usucabanga indaba zokuqedelela imizi, ucabangela nezingane zakho ukuthi isikole uma wena mhlawumbe hayi uyaphela noma uyadlula la emhlabeni ukuthi ingane zakho ziyosala nani, umuzi uyoqedelela nini. Uthe usuba naleyo mcabango-ke wasusukuma wathi hayi isikhathi sokuthi ngiyobhalisela umasingcwabisane-ke manje. Ya ngigcwalisela umasingcwabisane ukuze ngikwazi ukuthi kube khona imali phela umndeni wami nezingane zami ezokwazi ukuphila ngayo mina base ngidlulile. Hayi kusiyakutshela kumasingcwabisane ukuthi hey okay kuhleke ungabhalisela umasingcwabisane ongakupha u1 million ngifaka amadola lapha ongakupha u1 million wamadola uma usudlula uma ukuthi mhlawumbe ubuzowenza njani ubuzokhokha u$500 ngase u$500 ngonyaka adlulele ngapha sibe no sizama ukubhala ngendlela yokwenza isibalo asithi sikhuluma ngosele useli ke ngithi ukufa kwaseli mhlawumbe uma useli uzodlula emhlabeni emva kweminyaka ama20 sibona ukuthi ngabe lo masingcwabisane uyobe sefaka emalini noma uyobe yena esethola engakanani imali nangaloko umasingcwabisane wona uzoyenza kanjani phela umasingcwabisane akusiyona indaba yokudlala nawo phela uyini uzama ukwakha imali nawo so thatha lo $500 sithi times 20 ngoba uzobe khokha $500 njalo ngonyaka sithi times 20 osipha u$10,000 sithi divided ngaleli million abamthembise lona bathemba kweminyaka u20 sibe no$1 okusho ukuthi uma sidivide kanje kusho ukuthi umshwalense uthola idola elilodwa kubo bonke u$100 abafakayo yena usel asibona ukuthi bangasedlulele ngalapho sizitholaphi okusho ukuthi ke umshwalense phela nawo kumele ucabange ngendlela yosomabhizinisi yabona ukuthi imali uzoyakha kanjani kulosel noma komele yona lo msebenzi uthole osel abangaki ukuze phela nawo wenze imali asithi bawu100 osel abakhona okusho ukuthi umshwalense nawo babe baningi abantu abakhokhayo noma bawungenayo nawo umshwalense uzothola imali ibe ningi asibambe la asithi uyazibuza ke wona umshwalense ukuthi kanti wona uyoze uyithole nini imali yawo noma uyodla nini kahle uyoze udle kahle ke phela nawo umshwalense uma ukuthi siyamthola oyedwa usel efa mhlawumbe uyabona nabo bayothola ukudla uma ukuthi khona ni bawukuthi khona naye uselwe khona oyedwa oshonayo uyobe sekukhona ukutholayo nayo manje usiyazibuza umshwalense ukuthi mangakanani amathuba ukuthi kube khona abadlulayo phela emhlabeni ukuze phela nawo umshwalense udle uyayibona into njengaleyo base uyabhekisisa kahle ukuthi umqemane mhlawumbe ongangosela uneminyaka nje emncanyana osazama nje ukubeka imadlana amathuba u1/100 unless noma alingana naloku ukuthi adlule emhlabeni uselo okungamjabulisa kakhulu phela yena ukuzizwa lezo ndaba usel kodwa ke kumnandi nje ukuthi uyibhekisise lezi zinto